Ngiyalithetha unyazi lezulu. Ngibingelele izigaba zonke ezikhona kule ndawo engcwele yonyazi lezulu. Amen. Bangcwele, nginikezwe indawo enzima ekujwayele ukuma kuyo abantu abadala. Kwathiwa ngime kuyo. Ngiyacela unyazi lezulu ngoba liyazi ukuthi lisimemeleni kule ndawo engcwele yalo. Lingipha amazwi lawo amabili amathathu eliwabona kufanele ubehlele kithi njengoba sihlangene la. Ngoba kuyenzeka umiso kule ndawo kanti sekukulahlwa kwakho. Ngoba ngiyakhumbula ngeminyaka emidala mabesixoxela obaba bathi khona kwanikwa lenkonzo washumayela abancoma abangcwele. Kodwa kuthiwa lathi lishona ilanga kwabe sekukubi komunye umnumzane ngoba kuthiwa unikezwe inkonzo wayesebuza ukuthi yini kade uyikhuluma eManazaretheni. Washo ukuthi abekukhuluma ukuthini, kwathiwa njengoba ungazange ukhokhele nje inkonzo yakho yaliwe zolini. Thatha imithwalo yakho phuma uhambe. Ngike ngimuzwe umuntu mayesukume la athi ucela okhokho bakhe bamembathe akhulume okuthanda ushembe athi mesukuma abanyompa abantu abaqothe. Ucela okhokho bakho abanye babo babengayithandi kwale ndaba kaShembe. Baze bahamba lithi malidlula iNazaretha belisasazele ngeimalasi. Baze bahamba ethi mangabe libona nje iNazaretha phela mathe phansi ngoba akayithandi lento. Kodwa ke mase ngima la mhlawumbe labo bantu angikaze ngibageze. Angikaze ngibacelele nentethelelo bese ngithi ngiyacela bangembathe. Angazi ukuthi yini ezophuma uma sengikhuluma bangizokhuluma kanjalo ngoba angibazi ababethanda uShembe nabengakuyithandi. Yiko ngiye ngithi mina ngicela yena umnini waloku kuhamba kube uyena ngoba uyena owazi ukuthi kwenzakalani. Amen. Nomunye ubaba wanikwa lenkonzo njenganale. Wathi meqala ekhuluma wathi iManazaretha uShembe akafune lutho lwakhe, akafune imali yakhe. Ufuna wena uqobo lakho nenhliziyo yakho kuphela. Bathi kwashawa itafula kwathiwa awume ndoda uthini. Uthi uShembe akafune lutho. Uthi uShembe akayifuni imali. Uthi zonke lezi zakhiwo zizokwakhiwa ngani ukuthi uShembe akayifuni imali. Kwathiwa athule mengazi uzothi. Ithi nenkosazana inikeza inkonzo entabeni inhlangakazi. Ithi mayiqala ithi wena baba nomusa. Siye sithi noma sibanga umsindo la awucunuki yithi. Senze yonke into la ucunuki unomusa baba. Uthi namhlanje ungimisile ukuba ngikhulume phambi kwaManazaretha ngoba wena baba nomusa. Kwala phindela khala itafula. Wathi uthini mntanami uthi uShembe unomusa. Uyazi mina ngingambula ngingavula umgodi kule ntaba inhlangakazi ngingene lonke phakathi. Manje njengokuthi uShembe unomusa. Ngizama ukusho ukuthi iyasabeka le ndawo. Uyungazi ukuthi uzothini yiko ngicela yena umnini wokuhamba ukuthi akangiphe ukukhuluma okufanele amaNazaretha. Amen. Ngoba khona nabantwana bakhe abamemile ekungazange kufone umuntu wathi asenesontweni uhamba bamema yena. Mhlambe naye ubathandela ukuthi balingene lelizulu asithandela uba selingene nathi. Ngoba njengoba silana sifana nabantu abasesikoleni. Kodwa abanenhlanhla njengoba kuthiwa umsakaShembe uhleli phakade.
ngoba thina sithi masiyobhala i-exam akushiwo ukuthi siyofika singayiphethe into esiyoyibhala noma ezobuzwa. Into ezobuzwa masiyobhala siyayazi, siyofeyila ngoba sithanda. Wonke umuntu la uphethe imbuzo ukuthi ezulwini kuzongenwa kanjani. Akekho umuntu ongazi ukuthi ukuze ungene ezulwini ushemba sibizele lona kufuneka u1 no2 no3. Kodwa siyofeyila ngoba sabantu siphila emhlabeni. Ufeyile esikoleni ngoba uthi mawuyobhala, uthi mawufika ephepheni ubuze imibuzo ufihlelwe impendulo. Thina sibuza imibuzo, impendulo sinikezelwe kodwa sofeyile. Bekukuhleke namhlanje ukuthi umuntu nomuntu la azenza lo msebenzi wakhe ube lula, afike emefika ekhaya afika abhale phansi ephepheni, esandleni sokudla abhale zonke izinto ezifuna ushembe, ebese esandleni sokunxele abhale zonke izinto ushemba athi akazithandi. Ubese uyahlanganisa ubone ukuthi iphesenti eliphumayo lithi ngomhla wokuphela uzoma kuphi. Ubhale zonke izinto athe ushemba sezigcine, ubese uphinde ubhala ngala ongazigcini, ubese ubuka ukuthi mhlawumbe ngomhla wokuphela siyophelelaphi thina sinako. Ngizocela ukungena kule nkonzo ngestabelo 108. Wozani nonke izizwe, aselibasiwe,
Ngiyacela ngoba sisesabatheni ungiphe incwadi ngithi Exodus 20 verse 8. Ke sithi mangabe singena kule nkonzo singene sesikhulumile ngosuku olukhulu kangaka ngoba lolu suku luyinkinga kakhulu, liyabulala liyaphilisa. Ngiyacela ke bangcwele njengoba singena kule nkonzo kaNkuluNkulu angiphe indlebe ezivulekile kodwa ezikamoya. Nawa kuphi indlebe zikamoya. Aphinda siphe amehlo kamoya ngoba uma ithi inkosi uma ungenazo lezi zinto nenhliziyo kamoya uma ukule ndawo ithi uyayophuma ungaphethe lutho. Ithi asoyicela lezi zinto ucela uthembe ngicela ungiphe amehlo kamoya, inhliziyo kamoya, nezindlebe zikamoya, nengqondo kamoya ukuze mawulapha ngoba lezi insuku ziyobuya njengoba zinjalo mase sibhekene nomahluleli. Ukuthi mntanami wenza u1 no2 no3 kangaka ubungakazuzwe ikukhulunywa bese uthi uyaphika bese kuthiwa nayi TV wawukhona ngesaba sekuthile ukukhulunywa ukuthi inkinga sasingenazo indlebe zikamoya sathi kwathi makukhulunywa salalela kwangena ngala kwaphuma ngala njoba ngithe siyolahlwa sazi kubi ukufeyila unikezwe imbuzi kuthiwa nayi into iyobhalwa kuzophuma lento hamba ufike ukopele uhlule ukukopela oseyitholile ngicela ngiphe 8 omunye ngicela ngiphe uLuka 10 verse 19. Qale sikhumbula usuku lweSabatha. Ithi ke le ncwadi asikhumbule usuku lweSabatha siligcine lube ingcwele. Kusukela kusasa ngesonto uNkulunkulu unginikezile ukuthi noma yini engiyithandayo ngizoyenza ekhaya. Uwenze wonke umsebenzi wakho. Noma yini engifuna ukuyenza ekhaya kusuka isonto kuze koshaya uLesihlanu angiyenze lento engiyithandayo. Kepha usuku lwesikhombisa. Kepha lo suku lanamhlanje luyisabatha likaJehova luyingcwele. Jehova uThixo wakho ungasebenzi umsebenzi wakho. Ngiyathemba olayini abanekwe ingubo emakhaya ngoba bazohamba bayovimba lezi zinto esizohamba soyicela kumshumayeli masiyocela manje ufika ulayini uthi cha baba mina ngisebenzile ngeSabatha ungamnikezi lento azoyifuna. Abanezingane ezingezi esontweni ezisathatha ibreak kancane. Bengicela mangabe uhamba uthatha imicrowave uyivalele ekamereni ngoba uma ingane ungekho ngeke uzubone mayisebenzisa imicrowave. Bese kunakala into zakhe ekhaya bese kungena izulu ekhaya. Uqhubeka ngokufunda. Kepha usuku lwesikhombisa luyisabatha luyingcwele. Ungasebenzi umsebenzi wakho. Ungasebenzi umsebenzi ngalo ngiyabonga baba. Wena nendodana yakho Eshuthi ekhaya akekho umuntu okufanele ngalolu suku asebenze ukuze wena ubone imiphumela kuba kwakhe eNazaretha. Ngelinye ilanga sifika kuyagulwa komunye umuzi sesikhuluma nalo mama. Lo muntu ogulayo ungangoma bethu kodwa manje simbone ngendlela esemncane ngayo embhedeni akasekho. Uthi ke ingane yami ayisasebenza isithupha izinyanga. Sesiyathanda sithi mama siyacela ukukushiya neSabatha la ekhaya. Uma ufuna le ndodakazi yakhe ivuke sicela ugcine iSabatha.
Wasuka umusisi wakho nomdala wathi, ma, ngisuke emzini la ngigane khona ngoba ngizwe kuthiwa kuzofika amaNazaretha. Ngiyabathanda labantu futhi ngiyabathemba. Le nto abayishoyo ngicela uyenze njengoba injalo. Sase siphuma sihamba yaphela inyanga sesiyobabheka ukuthi kwenzekeni. Uma sifika khona usalele embhedeni kanjalo, ma, wenze njani ngoba phela sakushiyela into ezokusindisa la ekhaya. Asishongo ukuthi iNazaretha. The bantu abamlanga ehlula isabatha. Sathi ma wethu ukuphila kwendodakazi yakho kulele kuwena. Uma uyifuna lento uzovuka, ma ufuna avuka uzovuka, ma ungafuni ngeke avuke. Yini bantu abangasikhathi sigcina isabatha la ekhaya. Uzothi mesevukile bese uphindele ekuphileni kwakho. Wathi hayi ngizozama. Waligcina amasonto amathathu yavuka indodakazi yakhe ayibonga Nkosi. Leli sabatha engikhuluma ngalo. Cishe labhubhisa umuzi ekhaya. Ubaba wenza ubuntu, ubiyile ingadi yakhe, insimi yakhe ishaya lapha ezansi. Kunomuzi ongezansi wakamkhungo. Usethi cha, ungadlula la unqamelela egcekeni mangabe uhamba ngoba lukude isango la kwakho. Mhlambe nawe iseduze lento uthi wenzeke ngoba siye sithi siphilisana nabantu kanti siyashayisa uNkulunkulu nedlozi. Wanqamula uMakabonga Nkosi insuku uthe ubaba Melele ubona ukuthi umbhede. Yamxaka lento wayesethandaza. Wayesefika ukhulu uthi cha mntanami, njengoba ubona kusha ngasekhanda nje embhedeni kuzosha wonke umuzi. Hawu ma yini? Uthi wena uphula isabatha la ekhaya. Manje liphula kanjani? Wayesethi buka. Kunonkosikazi wena omnqamlisa njalo ngesabatha la ethwele izinkuni, uthi isabatha ezulwini usubhala njengomuntu oliphulayo ngaligcini wena. Waphoqa ukuthi ubaba ikaMkhungo abize uMakabonga Nkosi amchazele ukuthi sengicela manje ungadinwa badla ngicela usebenzise indlela yakho uma kuyisabatha ngoba kuthiwa kuzosha umuzi la ekhaya ngoba mina nginqamlisa wena uthwele izinkuni ngesabatha la ekhaya. Liyaphilisa. Lenza zonke izinto ezinhle kodwa futhi uma ungalinaki liyabulala. Kufika umama empumelelweni thempeli lapha. Ufika umshumayeli ubaba uthi ngizobika la. Ngicela ukukhuluma. Usethi umbangela umyende kulungile somnika ithuba emvani kwenkonzo. Kade nikela wakhuluma lokukhuluma wayesesukuma. Uthi lo baba nginenkinga ngesonto elidlulelele angangcwaba umama wasekhaya. Umama wasekhaya ubeyisangoma kodwa manje mayebuya ubuye emlenzeni ushila unesilonda esikhulu ahambe nganaso. Uthi mangimbuza ukuthi yini edala ube nalesilonda wena? Uthi cha baba. Uthi phela uShembu uyasikhipha ngoLesihlanu ethi asigodwe semakhaya. Uthi mangifika la ekhaya ngiyifica wena ubasile. Lo muntu akaza beNazaretha. Uthi ke njengoba ngibona nginalesi silonda ngishisa umlilo baso wena baba. Uthi manje pho ngenze njani ukuze ungabusasha uthi la ekhaya ngicela ugcine isabatha. Bese uyahamba emthini emide lapha ya. Ufika ubatshele lento uphatha u30 bazofika bakutshela wenze njani mina lesilonda ngoba singalapheka. Kodwa ungaphindi ubasa umlilo la ekhaya. Sikhuluma ngesabatha. Laphinda lavusa omunye umama siphelezele. Omunye umama eyobekwa. Kwafika lapha nakuthe sekuhlelwe kulinda inyama eyosiwayo. Useyakhuluma lo salukwazi uthi indodakazi yakhe ibisebenza ezingolweni emaplazini. Uthi igule bayishaye ngomuthi yagula ayisakwazi ukuhamba. Ziphelile inyanga ngaloma zu18 ihlele ekhaya. Saphinde samnikeza isabatha sathi sicela ugcine isabatha gogo. Izovuka indodakazi yakho. Yathi mayisivukile uthi bantu abami ngeke ngikwazi mina ukunilanda sekimdala kakhulu. Ngcono ngiqhubeke ngihlale la ezawini kodwa ngibonisa ukhona uNkulunkulu kumina.